nje nakhona kwahulumeni siyazi ukuthi uma senisebenza nabo babe izingane zakwenu nabo. Siyazwelana kakhulu ke nabo bonke abathintekile, sithi dudu, sithi isiZulu sakithi esihle sithi akwehlanga lengehliyo umdalo bese ebonela ukuthi sekufanele, sithi ke amehlo amhlophe. Umfowethu uSicebi ugile umhlolo, uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu wakhe. Ungaboni wena, ubona ngoba sekwenzekile ukuthi God was speaking. It was actually in an implementation that was God sent. Udadewethu uphumelele nange lapha. Ngizocinza ngaphambili eMngomezulu. Sihlele naye no HOD uDokotela uSifunda nomkhakha wethu wa CCI Cultural and Creative Industry. Ngathi bona ake sihlele manje ukuthi abaculi bethu ake kube nama sessions la bezongena khona etheater, bezongena khona ehholo, bezongena khona kunoma ikuphi la benza ama shows abo. Kulama shows abo bangafaki lokho enikubiza lapha. Kodwa benze lokho kusule umfana wami la ngiphathe kabi umfana ingenzeki lento yakhe. Bangene nesiginci, bangene nama-drum, bangene no-organ, bangene konke okukhalayo, bakushayela abantu kulokho kuthiwa ama-live shows. Ngase ngithi Mngomezulu wena uzokhokhela ihall, ukhokhela iband, ebese ke umculi ozizwayo ophakamisa isandla nje uzothi Mngomezulu uyasiphakamisa isandla, abese ke yena uzoza nabangani bakhe ngeke sibakhokhele. Uzoza nabangani bakhe bagcwalisa ihholo, angikhathali lingakanani, ebese ke azimakhethe yena. Yonke imali ezoba ama-gate takings eyakhe umculi. Si-offer lokho nje kubaculi ukuthi bazokwenza lokho. We pay for the hall, the theater, the whatever platform lo ichuzile, and then we'll pay for the band.